Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu siyakhuluma kanye nesiphithiphithi social media. Le video ke is-serious iphinde ibingabe serious. Guys, nisho ukuthi laba abashutha le show bayiyekile le phathi yasine ukuthi ubaba ufanele wema ngiyaxolisa. Wait guys, laba bashuthayo babonile le aphathi usinithi ngifana ubaba ufana nethoyisi bayifakeleni. Ayibongeke baze bamdayisa usine futhi angifuni ukuqamba amanga angifuni ukuqamba amanga la ngingena ukhohlisa le phathi ngazi sengiyilalele kangaki ingenza into eyodwa ngiyazi ukuthi ku wrong. Ngiyabona nje ezinye izinto engiyixoliselayo lezi ngoba ngifuna ukuyesa okubeni usiniyo bese phuzile nina ngeke hayi ngeke ngiyabona ukuthi uphatheke kabi kodwa hayibo guys ngeke u-Abo akasebenzi kwi-production team. U-Abo washo ukuthi yena uyashutha. Asiyifunde. Hayibo. Guys, baphuzile lapho. Bafike baphuza. Usinevela akwazi ukukhuluma kahle. Unakho ukudelela. Kodwa ubaba kufanele kusiyami nale yaphathi bengafanele ukuthi ivele manje sivelile ke sesizothini. Usine uyakhala uthi u-Abo nomama nobaba alikho kodwa guys iphutha lapho ngisho usumdala uyasho kubazali bakho uma ukuthi ngibabuza kanjalo ukuthi mama baba noma umdala akunalutho. Ngaze ngayisola ukuthi ngikhuluma alikho iphutha kulabo bathi emdala usabiza njengengane mayekuthi kubo bababiza kanjalo abazali alikho iphutha. Uthi-ke u-Abo yena unaye-ke umama nobaba yena unobaba kodwa nje indaba baba ayikho ngoba ufana nethoyizi kwesinye isikhathi uyadideka khona masingabuyele eqinisweni guys. Angeke mhlambe siwabeki ngaphandle amaphutha kaSini sifaka amaphutha kaSini. Amaphutha kaSini ayamenza ubaba umseleke ekhulume ngathi uSini akayona ingane yakhe. Ake ngisho njalo. Hibo uvele ekhulume kabuhlungu. Noma mhlambe mina ukuthi into engasoze ngayijwayela. Yabona nje indlela akhuluma ngayo nguSini ibe ingane yakhe. Hayi mina ngibe ngisabe ngithi kodwa ingane yakhe. Yabo ngisho kule episode le kusakhulunywa indaba yathando emncane namanje angeke sithi uyasukeleka nje. Amaphutha kaSini ngoba uSini unawo amaphutha nosizo futhi uyalidinga kodwa bamseleke uye ekhulume yabo kudlulele nathi sithi shuthi-ke uSini akayikho kule list sibuke kanjalo kube umacele yabo nje hayi angifuni futhi ngomamkhulu bandle ngoba hayi umamkhulu umele usine-ke owenza izinto zakhe obalekayo eduze kwamacele ngoba ngisho nalo lisizo alidingayo masimfikele isikhathi sokuthi asho ukuthi ufuna usizo fanele ngabe uyamtshela umacele ngoba okangempela uyamthanda umacele uSini. Hayi ubaba umseleko amaphutha kaSini uwabeka ngaphambili kuyona yonke into ngeke ngilalela la ikhuluma khona. Unakho lokho ukuthi ukhuluma uthukuthele ngoba uSini akenzi kahle. Ukhuluma uthukuthele ngoba uSini akenzi kahle. Azwakale amagama kawakhiphayo ukuthi anentukuthelo phakathi. Khona kulumele-ke mawulalela ukuthi kodwa phela umzali yena lo akenzi kahle kodwa umzali akagive up enganeni yakhe. Nakho lokho futhi hayi ukuthi makukhona omunye oza njengami silawo lo muntu omdala ukunathi ngey'ngane zakhe yinto esiza masilalele lapha ishow. Ngelami-ke iside ukuthi angijwayele guys ngiyazi ukuthi abazali bayathetha
ngezimo ababhekene nazo, kodwa nje into ebuye isabise iphuma kumzali wakho iyangithusa. Uke kukhulume kanjalo. Yabo ngale ndlela uSineya akhuluma ngayo ngobaba wakhe, indlela ubaba wakhe naye akhuluma ngayo noSineya. Kodwa-ke emagameni kababa kuhambisana nokuthi usenze u-1, 2 no-3. uSineya yena ukhuluma phezu kobuhlungu abuzwayo. Kwesinye isikhathi-ke azwakala ukuthi umanipulative ngoba akafuni ukuvela yena enephutha. Mhlawumbe uyayisola isikhashana esincane usesebenzisa lobu buhlungu abuzwayo. Kodwa le ukuthi ubaba ufana nethoyizi, yo guys, angazi ukuthi sengiyihleka ngakule nto. Ayikho right, angifuni ukuqamba amanga, ngikho ngisho ukuthi angiyifuni mina into ezongifaka esogweni. Sengiyofaka oSineya esogweni ukuthi ngihleka nangesedele umuntu omdala. Bebengayikhathi ngani le phathi, ngoba phela banaso isikhathi soku-edit lezi zinto abayishuthayo ku-TV. Hayibo, hayi ubengekho sober uSineya. Iyona ndlela iyona ndlela esingamdifenda ngayo, ubengekho sober esho lento. Hawu, umuntu omdala, hayi Sineya, mamkhulumiselane sephuzile izinto ey'phuzwayo. Hayi, ubengasekho sober uSineya. Ngisho umngani wakhe ubesemthethisa, nimbonile ukuthi ubesethetha nomngani wakhe. Kodwa-ke guys, vele-ke ukuthinta amajuice lawo akwenza iy'nkinga zakho zigcwale ekhanda nokuthukuthela kube nje. Kangangeke ngibone phela kubaba omncane kudala. Ngicela ukuyivala le video kungakabhedi, kodwa hayibo uSineya, hayi. Ubengekho sober kodwa leyo nto singayisho ukudifenda uSineya. Ubengekho sober, ubesephuzile abantu bebeyiphuza laphayana, bekunokudla kuney'phuzo. uSineya vele-ke yena ey'nganeni zakubo usezwa ngayo ukuthi uyaphuza okuphuzwayo. Laba abancane angazi ukuthi nabo sebeyaphuza yini. Ba-wrong-ke ukukhulumisa uSineya esephuzile. Hawe ma. Hayibo, manje uSineya uzovela athini? Kodwa phela kade babona i-show, bona bayibuka before, ngicabanga lokho bayibuka before thina. Seyaziwa nje, hawe ma, yo Sineya. Usho ukuthi usezovela kuthando nesithembu ezoxolisa, ngoba phela bayapeqeda ngapha. Uma beqeda ngapha mhlawumbe kungenzeka. Manje thina phela ngoba hayibo uSineya ngoba esekhulume kanje sizobona umsele kusibona ithoyi. Saze sayongena esogweni ngenxa yaSineya. uSineya bebona kahle ukuthi usephuzile, bemkhiphe kwikhamera. Hhayi, mina ngisola laba abashuthayo, ngeke benze ngamabomu. Leya phathi-ke noma ngabe uyikhulumile bekufanele kube yinto yomndeni. Uyabona into ekuthiwa yomndeni ile. Hawe ma, hayi. Kube uSineya yedwa manje okhuluma into e-wrong. Hayi guys, ngeke akusekho right. Hayi bekuyinto yomndeni le. Nkosi yami, yazi usengihlekelani, ngenzela ukuthi sibe baningi esizohleka nani nibe nesono. Hawe ma, nani nizohleka niyangena. Hhayi le bekufanele kube yinto yomndeni, beyikhathi ingangeni i-TV. Hawu, yey, hayi. Bye Sineya, wena Sineya phosha. Usuzothini kubaba wakhe?